Namhlanje ngiqale ngibingelele. Saphela vele ngigulukudele ngiqhamuke ngeke. Sathibona. Namhlanje bengithanda sikhulume ngocansi lwasefonini. Yazi ngangenza ivideo la ngocansi lwasefonini. So indlela engangenza ngayo le video uYouTube awuvumanga. Yabona futhi abe kade nayibona le video bakade ngayenza but awuvumanga indlela engangichaza ngayo le video kwakafanele zingene lapha ngoba ayivumanga ngoba ngangimchazela ukuthi yenziwa kanjani ucansi efonini. Ngangilingisa nokuthi wenza kanjani nanokuthi uma uqala wenza kanjani. So ngendlela engenza ngayo no YouTube ayivumanga. So ngizophinde ngichaze but ngendlela ezothi ukuyifaka isizulu ukuze sidide uYouTube ke manje. Akahle udidya ke manje. Ucansi lwasefonini lwasejele. Kunabantu besifazane abangenawo amadoda abaphila ngocansi lwasefonini abaphiliswa ziboshwa. Kuneziboshwa enabantu bazo ezisezabantu abaningi besifazane ngocansi lwasefonini. Ucansi lwasefonini kunabantu besifazane abajabule abangenamadoda abaphiliswa ucansi lwasefonini. Ucansi lwasefonini kunabantu abahlukene nabantu babo ngocansi lwasefonini. Ucansi lwasefonini kunomuntu oshadile owashada nesiboshwa ngocansi lwasefonini. Kodwa abalaziyo bazochaza kuma comment uma belalela le video. Ucansi lwasefonini ulenza kanjani? Hayi sishaya ubuchule futhi nizwe kahle. Ngoba ngale ndlela engayichaza ngayo lo. Okay, nginesithandwa sami la. Siyathandana isithandwa sami. Sekusebusuku ke manje nesithandwa sami. Siyakhuluma. Siphusha uthando yazi usithandwa sami. Sengicela sengifela ekutheni nawo usithandwa sami. Lele kahle kodwa. Athi ubheba ngilele kahle. Suke ngithi mina manje usho kwephepha. Ulele kanjani lapha unjani? Hayi phela siphusha uthando la. Usho ke hayi. Bhebe ngibheke phezulu bhebe. Mase ngasho seyo bhebe. Bheke phezulu manje ngicele ulele kanjani? Ayisho kubhebe hayi. Uyazi mase kumnandi kakhulu kubantu besifazane. Umbona ukuthi unyawo olodwa lusuke lusodongweni lo lungeqoshema. Mase lokho edlalisa lelo lodwa akithanga. Mase yachaza hayi lokho engidlalisa uthanga lapho. Mase uyasho ukuthi hayi wazodlalisa abunandi manje ifoni uyiphethe ngasiphi isandla. Asho ukuthi hayi ngibambe ngenxele. Okay, vele usukumbuza usebenzisa siphi isandla ukuzowazi. Azo, manje uthi usebenzisa ikudla umbambise ngayo enxeleni. Ngathi ubheke phezulu. Uyilento bengifuna ukisho ngale ndlela ezokwenza ukuthi uyibone into engikhuluma ngayo. But siyafihla ke manje. Mase ngisuka ngithi mina okay mama, hey. Awungithathele isandla owasisebenzisi leso. Ngoba ngithi nje awungishayile yona. Qale nje uyishaya. Mase yayishaya. Uyezwa ukuthi ba. Awuyayizwa ngeke ungayizwa. Usho wayishaya. Yabona isikhathi eyishaya uyezwa ukuthi hayi ekutshela ukuthi hayi baba ngishaya yona. Khuphuka igazi. Mase uthi hayi mama ungasisusa isandla. Awuthi nje isandla ngosimuvesa. Awusuke uyinwaka kancane nje la. Ngeke ngisho yini igama elizima la. Duze inwele duze kwazi lapha. Ukuthi ekuqaleni kwayo uthi uyinwaya. Masuthi ukufaka umuntu ophakathi nendawo. Uyabona umuntu omude lo uthi kancane mama. Uthi ukuthinta nje ukuthintisa. Lokuthintisa nje. Uthi in and out slowly. Uzomuza umama. Ngikhali. Unqaba uYouTube ukufaka le video. Kodwa lelizwi leli nikhala ngalo. Mase yaqala senguzwe usholo phezulu kujululo lokho. Lapho ngiyangena ke nami egiyeni.
ngalesikhathi ngikucela ukuthi okay usufakele kancane usuphefumula phezulu mase ngithi hayi deep mama kancane hayi kancane ngizozwa ngawo mase ngithi hlikihla mama sengisho nice ngihlikihla mama angizwa ngawo aqathaka ifoni ngikhuluma 5 minutes qathaka ifoni manje bese kukhanya iy'capho zase-toilet ayibo ngizwa ngawo usubuya uthathaphi lento le waphinde nje ungenise lento le hey ayifuni nje mina lento uyithathaphi lento ngibe ngithi ngiyaxolisa nami ngenza ngoba ngibhekene nalesi simo engisona ngizizwe ngikhumbula umuntu wesifazane eqala kuthethisa yena waphinde nje ungenise lento le yabo lento nje ayenziwa nje umuntu onjengami hey ngithatha kanjani wena umyeke kodlula 2 days phela 2 days yaze ayibona indoda aqala lesikhathi omenze ngayo uma uthi menze ngo-10 ebusuku ngalo 10 ebusuku uzobuza uyilalela wena sekhala ifoni esekubingehla lapho ukhulume naye uzomuza sethi hayi mina ngifuni nje lento ungenzisayo nezoya nginyanya kabi nje mina lento angenzisayo uyaqala manje singayiphindini athi hayi angifuni nje sekufanele umncenge ngiyacela ngiyazi ngibhekane nesimo esinzima ya manje lento njengoba ngilana kule ndawo kanje ejele ngenza ngijabule ngenza ngirelease ngenza ukuthi umzimba wami ngiyisevise ngenza ngicabanga ukuthi no kukhona umuntu wesifazane ngenza nginginike ithemba ukuthi ngelinye ilanga ngiyophuma ngibe nomuntu wesifazane ngoba omunye umuntu abanye bayilalela nabanye yabo kungcono khona lokho ukuthi mama vele ungenzisa yona efonini ngiyichamise khona la kunokuthi ngihambe ngiyifuna lento la ngeke ngithole khona ngoba ukuyifuna la ejele ngeke ngithole yona le ngiyifuna kwena ngiyoyithola le nomdido ofenqeyo khona umdido ofenqeyo phela ejele hayi athi ububuye umphinde umncenge ukuthi ngiyakucela mama kokugcina ngiyacela athi okay hawu athi kuthethisa njengale yadi uqala ukumenzisa usumuntu athi hayi okay hey kuthi nje mina useyamuza yena qala uthi uqala lezi ezinkulumo umbuzo lele kanjani denzile yonke leyo nto le hayi uswa ngaye kumuntu yaba esephefumulela phezulu umuzi ayisengelile ke egiyeni hayi ubone ukuthi hayi once wamphinde wesibili fanele kuwazi uyovuswa nango-2 ngelinye ilanga umthengisa ubhanana ubomgadi umuntu onobhanana wesifazane ekameleni lakho ohlele etafuleni nodwa and leyo bhanana uma ukuthi ukuhlaza noma uthelo noma ase-fruit and veg abobhanana abaqinile bona abantu besifazane bathe ukukhula nje bowazi manje nobhanana ukuthi no lo bhanana khona la usebenza khona ubhanana noma stick sweet bowazi nje uma ufica ubhanana ne-stick sweet uhleli ndawonye bowazi ukuthi no there is something wrong la ebusuku esebenzayo abanye sebethenga ngisho ukhukhumba ngoba babona la evidweni so lento le ijwayele ukwenziwa kakhulu iziboshwa ngaphakathi if usifuna ukuyijabulisa nomuntu wasengaphandle is either unonhliziyo unhliziyo angamchaza unhliziyo lo muntu osuke umthola ongaphakathi ejele yabo wamshela waqome ngaphandle kuba khona la kakusiza khona unhliziyo wakho ke lo yasho la lento ukuthi futhi injabulo yakho simthatha njengonhliziyo wakho lo muntu lo ngoba yena umuntu ophila ngayo yena umuntu okuphilisayo so nawe usukwenza i-payback kuba khona indlela omjabulisa ngayo but abaningi abayifundi lento ngoba abanye ibenza elahlekelwe isimilo efise ngabe yena leyo nto ifuna manje la uma ukuthi kade wayegcina umenza ukuthi leyo nto le ayoyenza komunye umuntu while wena usasengaphakathi so lezi zinto lezi uyifona ucanda sefonini bayalenza and igcina sekumoshakala izinto eziningi kumoshakala izinto eziningi ngoba ubokuye evisitheni uma kuphela inyanga ejele uma kunomuntu wakini ejele uboya evisitheni
ubona abantu besifazane abasuke begcwele lapha bezobona amadoda abo. Uma usuyayibuza ukuthi wena hayi why abantu laba bangabe bezobona abantu babo beboshiwe. Uma uthi uyabuka umuntu wesifazane uzobona indoda yakhe eyidonsela u40 years 30 years. Wena usecela uma usuyabuza uma usuyayibuza wena usecela mina ngeke uze amantombazane athi mina ngeke nje mina hawu mina ngeke mina umfundisi lindwa ngeculo khona ukuthi umfundisi lindwa ngeculo. Abantu besifazane they believe ukuthi umuntu umfundisi lindwa ngeculo. Ya nalo sokumbona eyobona umuntu wakhe ejele hayi ukuthini umlinde ngeculo ukuthi nje yena kunalento ayithola kulowo muntu wakhe emjabulisayo nemenza akwazi ukubekezela nokwenza akwazi umbekezelela umuntu wakhe ngoba ngicabanga ukuthi yona indlela abayijabulisa ngayo ukuze umuntu wakhe akwazi ukumlinda. Yona indlela elula le yokujabulisa umuntu wakhe ukuze abe nalo angagcini selahlelwa isimilo. Base kwabanye seyalahleka ngoba manje uyamsukela. Kuya ngokuthi umuntu wesifazane unjani. Mina ngeke ngithi vele-ke uthola umuntu osesifazane osenaye eseyinkingeni zakhe ongekho vanzi emhlabeni kubantu besilisa. Yabona umuntu wesifazane onjalo uyokwazi ukuthi akuphe isikhathi sakho ugcine usujabula naye. Agcina injabulo yakho esejabuliswa yona ngoba khona abantu abangaphandle besifazane abala abangasajabuliswa amadoda ala ngaphandle. Uyazi bona abantu besifazane beqoma ibosho bazokutshela ireason ukuthi lo ngaphandle la ngaphandle awasekho amadoda. They believe la ngaphandle awasekho amadoda. Amadoda azoqhamuka ngaphakathi because of inkulumo efudumele. Inkulumo efudumele asuke inayo lo muntu osuke eboshiwe. Agcina umuntu esethi hayi mina ngiphila nesiboshwa sami ngenza ifoni yasocansini. Ngicabanga ukuthi ngicaciselekile lapho. Ukuba kusiwe YouTube bengizoyichaza ngale ndlela engifuna ukuyichaza ngayo lento. Ukuze ubone ukuthi bajabula kanjani abantu. Ngibonga.